Utheleke ngehlazo unesi wesilisa osola ngokunukubeza owesifazane ozithwele emagcekeni asemtholampilo ngesikhathi eyoxukuza ngomsombuluko kaMtubatuba. Kuthiwa isisulu esinezinyanga ezine sizithwele sehlelwe lo mshophi semtholampilo iSipho Zulu eKhula Village. Ngokuthola kwephephandaba Ilanga kuthiwa isisulu sekulo mtholampilo ngenhloso yokuyoxukuzwa senzeke nokunye ukuhlola okuphathene nowesifazane ozithwele. Kuthiwa ngemva kokuba sesiqedile ukuhlola sibeke sesihlala emabhentshini silinde ukuqhubeka nokuhlola kwaso. Umthombo ohlebe iphephandaba ukuthi ke unesi linalo ke igama lakhe uthi ke noma ke uthe eseqedile abekwenza ngabe ke sesibizela isisulu kwelinye igumbi abesebenzela kulona ubese sitshela isisulu ukuthi kuzomela ke asihlole isifo saso ke sangasese njoba ke kuyinto okumele ayenze futhi ke kuyaphoqa. Ubeke esesiyalela ukuba sikhumule ke isikhindi sangaphansi wabeke esesishutheka ke iminwe yakhe qede wazama ke ukusiqabula. Isisuku izamile ukumemeza sicela usizo umsola wazivala kumlomo esithulisa kusho ke umthombo. Uqhube wathi ke seqedile ukugila lomkhubu unesi ubeke esenikeza lona wesifazane imithi. Umthombo uveze ukuthi akagcinanga lapho lo nesi kodwa kunikeza isisulu imali ukuthi ke sithenge eminye imithi uma ke sesihamba ezama uzivala kuba singakhulumi ngakwenze kusona. Kuthiwa ke isisulu kasipholisanga amaseko sinikele esiteshini samaphoyisa siyobika ngokusehlele. Okhuluma amaphoyisa uLieutenant Colonel Robert Nchitunda utheke amaphoyisa semTubatuba avule icala lokudlwengula ngemva kokuba owesifazane okhulelwe neminyaka 20 ebe ukuthi ke udlwengule ngonesi wesilisa. Utheke bekungakaboshwa umuntu kodwa uphenyo lusaqhubeka.